umhlukumezelane mongasamthandi. Wadela impilo yakhe emnandi nabazali bakhe bemthanda. Wakhetha wena ngoba nakho ekuthanda. Kodwa wena emantombazaneni walukubona amathanga. Ngoba kuthanga ulalanga ekhaya wakubuzwa lo sithandwa sami ulaliphi. Wena wamphendula ngenduku wamshaya wamgcoba. Wamphula amathambo. Umhlukumezelane. Awumiye ngani mongasamthandi. Uphuzelana utshwala makukwehlula. Ngoba njalo wena masudakiwe uyakhuluma, usuphenduka ibhubesi uyabhavumula kumfazi wakho uyasatshwa. Uthi mawudakiwe ubuye ekhaya umshaye engenzeli ukuthi umbhanqe namabonda, kuchitheka amabhodwe, kubaleka izinja namakati, kubaleke nezingane. Azichamele phambi kwabangani bakho. Ethe qhaqhazela kunjalo ujike umfuna ukudla ongakuthenganga. Engani ngeyakhe imali iphelele esifebeni nasetshwaleni. Awukwazi nokuthenga indwangu ezitsha lekhaya ngoba umfazi wakho usumphendula imfaduko. Wamiyekisa isikole, wamiyekisa umsebenzi, wamganisa ngoba ufuna ukumphendula isidwedwe. Isazi yaphanjanelwe yikhanda ingane yabantu isahlala isine kubali induku. Isazi yayisilima. Nasebusuku usalala benyoni ngoba uyazi ukuthi ungafika nomnini. Usazomqothuka kuhle kwesigubhu seZayoni. Umshaya phakathi kwamabili kubanda umlalise eminyanga engambetha. Unandaba nokuthi odokotela bathi usengenwe ngisho na inyumoni. Iyakuthanda le ngane yabantu. Ngabe kade yakushiya kodwa ikholele kutheni uzoshintsha. Kodwa wena khona kunjalo lo nokuthi ongcona iphelele emhlabathini ngesandla sakho. Awubonga ukuzalela izingane ezinhle ezabafana namantombazane. Ulamanisa kahle amagama aqamba kulezi ngane ayakhuluma kodwa ngenxa ukuthi awulalela uzwe. Ngelinye ilanga uyofa umkakho ngesandla sakho. Kusekabusha nasekhanda lakho. Lapho sezikubuza izingane zakho zithi baba kwakwenze njani umama mhlazana esiqamba amagama ethina singodala uxolo singolethu ukuthula singosekwanele. Ngabe uyikwenzeni umama baba ukuthi usungazi usuhlungu omkhulu kangaka. Yafika ihamba ngezinyawo zayo lengane iyinhle. Inamazinya aphelele wena wayiphula unyawo yaqhubeka yakuthanda. Wayikhipha amazinya yaqhubeka yakuthanda. Wayishawa ilaletse eminyanga ngeno inyumoni yakunakekela yakuhlonipha njengendoda yayo. Waphuma ngaphandle wena wabuya nengculazi wayiletha la endlini. Siyabonga ngoba igcina imthathile kwayona leyo ngculazi. Ngoba ivele eshila ukuthi uyakuthanda yodwa kuphela into yomhlukanisa nawe. Ikhona ukufa kuyomenza ukuthi akhohle lesilingo sothando senhlizweni yakhe. Wafika ehamba ngezinyawo zakhe zombili. Namhlanje ulele ngomhlanje ngenxa zakho. Ubungamiye ngani ngasamthanda.